Yazi ethu ngibizelani? Amuda asathandwa la. Kade kubizile phela wena. Hayibo bhuti wami usukhohliwe nithi mina nawe sihlukene. Sahlukana mina nawe. Sahlukana. Hayi mina kukhumbuli mina lokho. Awuthi ngikukhumbuze. Ngiyakhuma isikhathi mina ngizofuna imali yokuloka. Eh ngiyakhumbula. Ilolo suku lo sahlukana ngalo mina nawe. Show mfethu. Show. Awuzumbona umqhele. Sengimbelethwe. Angishongo ukuthi umbelethe, ngithe awuzumbone yini. Ngithi mina uthe ngimbelethwe yini? Angishongo ukuthi mbelethe. Ngithe awukaze umbone yini la elokishini. Yini into ezele la? Eh ndoda, Uyihamba kanjani? hamba. Manje awushube wayini la? Yazi konke engifuna ungisize ngayo ndoda. Funa size ngani? Funa ungithathele amaphasi kaqaqaqa wonke, ngingasali ngisho elilodwa wonke, tu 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 wonke. Hawu yazi uyangithusa uma usho njalo phela wena naye benikanjena nje. Ya besikanje, usikaqaqaqa uyadelela. Uyadelela. Funa ungithathele wonke, wonke. Okay ke wena indaba ungijwayele kanje. Ngani? Uthe wangitshela ukuthi wena ufuna ukwenzani kumina. Hayi bo, utho. Yena. Angifuna ukwenzani kwana mina. Ufuna ushaya ngezulu wena. Hayi ayikho le nto utho ufuna usixabanisa mina nawe. Uthe wasosa ngiqambela amanga, usungiqambela amanga wena mfana. Ayikho leyo nto, ngangingafuni mina ukushaya ngezulu ayikho leyo nto utho unamanga, unamanga utho ayikho leyo nto. Okay ngizokusiza ke mfana, ufuna igama nesibongo sakhe lo muntu lo. Igama nesibongo sakhe, igama lakhe umkhululi isibongo sikakakaka. Okay ke wena uba wena waba. Mina, Eh, mina, mina ngumqhele wangini. uqhele ngiphi? Eh, Okay ngizokwenzela mfana. wenze njalo wena. Yabona nje kusasa azobe sengakwena wonke amaphawa akhe. Sale ndoda. Skora. Ya masiphe. Ngicela i-fair fight. Ima. Ufuna i-fair fight yani manje? I-fair fight awuna ngishaya ngalolu suku. Manje? Nami ngicela uzokushaya ke. Hayi ngeke baba ngeke. No. I-fair fight yani? Yazi mfethu mina ngiyayigulela mfethu ngoba ufuna i-fair fight mfethu. Yayibona lento engiyiphethe la. Yini manje la yathi ngibuke. Amaphawu ezulu. Ithi la. ithi. Ithi mfethu ngifuna ukhipha. Hayibo. Basiphele mfethu ugesi mfethu. Ya. Amaphawu ezulu Hayi, beke lawa. Mfethu lo gesi lo uthathaphi mfethu? Umqhele poison. Hayibo mfethu. Mfethu awuyikhumule lento leyo. Angeke ngikwazi. Hayi khumule mfethu uthi ufuna i-fair fight. Khumula Khumula le. le amapha. Hayi Buka khumula le. lana, buka lana ke. Hayi phela mfethu. Hayi mfethu ungayenzi leyo nto. Ungayenzi. Sokulandela ukushaya. Hayi hayi hayi. Ngoba le nto uthi uyangishaya nami ngikushise. Buka la uthi kushaya. Hayi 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 hayi. Eh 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 mfethu eh mfethu. Yabo mfethu kusasa. Kusasa kunani? Kusasa it's fair fight. Fair fight kusasa. Sure. Yabo manje kwamanje ngisayigulela yabo kusasa mhlawumbe ngizobe ngilaphekile yabo kusasa. Ayikho inkinga. Futhi nento yami angigqokile ingakho nje ngishaya ngezulu ngasipama. Hamba la. Angikushayanga Hamba, bengikuthutha. hamba hamba hamba. Ha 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 ha. Umuntu mengayigqokile into yakho ushaya kanje. Hayi ngeke mina ngihlezi ngigqokile le nto. Hayi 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 hayi. He, lo mfana lo ngathi angisiza ngempela kodwa lo mfana ngiyamthemba uzongisiza ngempela. Wadla mqhele. Wadla mqhele. Wadla mqhele. Wadla mqhele. Hey Mqhele. Hawu ndoda, Hey, khuluma ndoda usengani la? ah ndofuna isiwasho mfethu. Uzofuna isiwasho? Yeah. Ufuna ukusenzani isiwasho ndoda? Uthutha amabhadi. Namabhadi? Yeah. He ndoda ngihlezi kodwa azini hawu. Isigubhu awusiphathe futhi. Angiphethe isigubhu. Hamba uzame isigubhu usifake amanzi nase uyabuya-ke la mina ngizokufakela iy'nto zakho. Hawu, thatha ngizame isigubhu yabo. Shesha-ke ndoda shesha. Alright. Hey, lo mfana lo uthi unamabhadi. Ngihlale phansi. hayi. Thatha isigubhu. Hawu ndoda usufikile. Yeah. Malanayo ndoda ngiyeza mina yazi. Okay, yathi ngilinde. Hayibo kanti uphi uDola kade simlindile. Hayibo nangu uDola. Sanibonani. Ya Dola njani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Yazi kwento engifuna ukunitshela yona. Iyiphi leyo nto? Ukuthi la elokishini sekuphethe mina. Phethe wena. Ya. Kanjani manje? Eyami yonke le ndawo manje. Ngathi uyadlala ke wena. Kanjani awusichazele? Le ndawo sekuyeyami manje. Fana nokuthi onwe mina. Luphi ushintsho ozokwenzeka? Ngenselokho ngidlala umaskandi ngathi ngisemakhaya. Ngempela Senizodlala igqomu manje. Yazini futhi njengamanje dlaleni. Ayi. Ololo. Ey, awuthi ngihambe mina ziningi izinto fanele ngiyozenza. Bye-bye. Ya, yabona-ke la ndoda uyaqhuma, uyaphalaza, uyachatha. Ngathi ngitha kanje mina email. He, ndoda, imali yokukhanyisayo ndoda. Hayi, ibeke phansi. Siyabonga-ke, hla ngokunye-ke akubonga. Nayi into yakho. Alright. He, lo mfana lo. Hayibo nangu uZethu, hayibo nangu uZethu. Ya mina enhle la amandla. Ya Zethu. Anisho ndlalani ke la. Maskandi. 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 Eh maskandi. Asola isilimo nje mina. Iqomu lethi dlala. Maskandi. Awuthi ngibuzeke. Ubani odlala iqomu la? Akekho Akekho. la maskandi. Mhlawumbe uzokhuluma. Ubani owathi dlala iqomu lana? Ngifuna igama kuphela mina. Udol dol. Udola usho nini? Chi. Nini? Izolo. Izolo. Eh. Sazi sicimeni maskandi sidlala igqomu. Sadansa. Oh. Ngiyabonga. Hey Master, Sho, unento yokuqhuma lapha kini. nginayo. Athi ngifuna umbaleke yazi. Yini manje lo iphethe lapha? Uhlala lapha into angiyiphethe wena. Hayi anginayo mfethu, yezwa. Ngine-mail mina lapha ekhaya, yezwa. Athi unemail. Ya, ngine-mail. Athi angibhedele kanti. Hawu. Ubhedela ngani? Ayambhedele. Hawu, umjida lo. Ubhedela ngani? Athi ngishiye kanjalo ngihambe. Hamba la vele. Ya Dola, Ya Zethu. wena uyeyisa uyangidelela wena endaweni yami. Wena oyisa ngokuthi uzongivimba endleleni yami ngihambe. Yazi niye Dola. Abe siqede la le ndaba yabo. Ngoba ngibona usufuna ukuphatha usuyibekile futhi wena. Uyaphatha isibhamu. Awusho indaba ungidelela nje wena endaweni yami. Ubadelela omunye mina noma wena. Indaba usebenza abadlala igqomu la endaweni yami. Phela bephila ngomaskandi basemakhaya. Ya, Sisethekwini, sikhona emakhaya. Impilo yasemakhaya Qomise. uvule Dola. Phathe la. Awufuna ukuphatha wena ngithi. Shaya ngezulu. Phinde. Nafana angazi kahle. Angazi kahle. Kade ngimlindile uma akasabuyi manje imidwe uzawuba mnyama. Hawu nangu Mayogat, Mayogat. Sho, Unani la? linda uma. Hawu Mayogat, kodwa yazini azile ngalokho. Cha ngiphatha kwadelwa. Adola noba Nodola. wawugxotshiwe. Hayi. Uba vele ugxotshiwe. Mina ngisho sikhona ogxotshiwe. Babambe. Babambene Inkinga uyezwa. lo fana kuthiwa udola sevele thatha isibhamu. Ya, uthathe isibhamu. Awumshaya ngani ngezulu? Hawu, ngimshaya Ngimshayile ngezulu yafana yazi. Hey lo fana lo ngathi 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 ajwayela lo yafana lo ya. Hey unamanga. Hawu ngivele ngabona ukuthi lo fana uzosiphikisa besizelani. Kuvele ukuthi ayimshaye ngezulu kuyimanje. Awukhohlwa ngisabe sibaba athi Dabula, ngihamba mfana baba wami. namanga. Jabule Ushaba. mfana wami. Shaba le. Hey, ngikhola amanga nje inkinga yami. Hey Hey wena amlindile ani kanti uma wakho. Hey, namanga. Hey. uyahlanya lo fana. Hawu buka mfethu akho into efuna ade ngitshala konke engifuna ukutshela wona. Yini manje leyo? Ukuthi ngakunikeza amapha extra. A extra. A extra kodwa yazini salisuwathatha mina. Imaphi lawo maphawu? Wawusashayeka. Ngisashayeka. Wawusashayeka. Awu yes, yes, yes. And kusasa ngiya kuyi-fight ke boy. Yani. Ya sambe, ya sambe. Ya sanibonani egroupini ngiyathemba ukuthi niyaphilayo namhlanje. Khona imithetho efuna uyidlulisa-ke la kahle kahle ngiyayi-eda le mithetho yabo. Lento ogeza kathatha ngizwa mina. Kumele ngigeza u-6 ngosuku. Ngathemba ukuthi nangizwa-ke. Abanganawo amafoni ngizobatshela ngomlomo. Wonke umuntu ufuna ukuthi eyazi le nto le namhlanje ufuna eyazi. Uzofika futhi emakini ngi-check ukuthi nigezile yini. Nibuyela amanzi ngeketelo. Sizwana. Kufanele nibe clean. Eminye imithetho iyezayo. Sazohlala ngiyicabange eminye imithetho ufuna uyifaka. Kufanele khona ushintsho la endaweni. Le tadola ngiyithandele ukuthi idlala igqomu njalo. Angiyithandi. Dlala umaskandi la. Makaze umuntu udlala igqomu la soxabana. Sizwana. Maskandi udlalwa la. Ngisho ipiyano angilifuni ipiyano. Ngazi ipiyano lani lelo. Ufuna ipiyano uzihamba udlala le esontweni. Nazo-ke. Ya sanibonani egroupini ngiyathemba ukuthi niyaphilayo namhlanje. Khona imithetho efuna uyidlulisa-ke la kahle kahle ngiyayi-eda le mithetho yabo. Lento ogeza kathatha ngizwa mina. Kumele ngigeza u-6 ngosuku. Ngathemba ukuthi nangizwa-ke. Abanganawo Uyagula, fanele ngimblock. Uyahlanya. Sigeza kawu-6 thina. Kawu-6. Hayi uyahlanya. Hayi uthi ngazisa uma siphehla. Ngabe ngizomthola yini lo muntu? Sho Masipere, Sho Nkanyezi. ukephi? La ivadla sekhaya. Mfethu awume unalo idatha? Cha nginalo. Why ungalithengi idatha? Ngibroke mfethu anginamali. Awunawo ngisho nano-5 rand. Ya anginawo. Ukephi wena? Ngisemvadla sekhaya bese ngishilo. Oh ima lapho ngiyeza. Ngihlela ngimile. Ayifuseke mina. Ngathi ngizalwe wabusha-ke namhlanje. Hayi bo. And futhi ngazizwa ngi-strong kanje. Ngazi uzethu uyenzile yini leyo nto. Yazini, singenza into ehlekisayo. Azongihleka, ngimshaye nge-upside down. Hayibo uNkanyezi uthuka ba uthuka mina wonke uMasiphere. Kumele mgwaxe mefika la. Jwayela kabi lo mfana. And asafika ingane ke. Hayi bo Masiphere, une-stress sokuthi awunayo imali. Ya, Kanti ukuhlala emva endlu kuba wenza ube broke. ngijwayela kabi nafana. Awusho-ke, bungithukelana. Mina ngikuthukile. Ya, Nini? uthe fuseki kumina wena mfana. Oh, ngivesane ngabona izinja. Ubona izinja? Eh, ngathi fuseke fuseke. Namanga wena mfana. Ngiyakutshela. Yavu unamanga wena mfana. Uze ngani ke la? Imithetho yababa wakho. Mthetho wababa wami. Ngiyakutshela. Habe. I-password yakho futhi inkulu. Ipassword yakhe inkulu. Khona imithetho efuna uyidlulisa-ke la kahle kahle ngiyayi-eda le mithetho yabo. Lento ogeza kathatha ngizwa mina. Kumele ngigeza u-6 ngosuku. Imaki, imaki, imaki. Ngathemba ukuthi nangizwa. Uthi sigeza u-six? Amafoni ngizobatshela ngomlomo. Wonke umuntu ufuna ukuthi eyazi le nto le. Ayi namhlanje, udansile, ufuna eyazi. udansile. Musuthi lo mfana, Thani is dancing is my father. Oh hayi. I'm not gonna say that yabo. Hayi mina esami isingisi siphelele lapha. Ya. Imali imali imali. Uthi sigeza u6 ngempela lo mfana. Eh, Bese simhlephule ezulu naye yabo. izulu wena ulithatha phi izulu? Senginamaphawa yabo mina. Uwathatha. Musa ukuhala, musa ukuhala yabo. Uwathatha phi? Musa ukuhala. Uwathatha phi? Ngiwathatha umqheleke, ngiwathatha umqhele. Wanginika nje kanjalo. Ya, phela umngane wami omkhulu ya. We. Hayi bo yini le ngithinta kuwena? Hayi bo ngempela. Ya, Ha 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 ha. Manje awusho umcelela kanjani? Umngane wami omkhulu nje ngimcelile wavuma, hawu ngiyasho nje. Okudlula ba, okudlula wena. Ya, Kanjani? ngafunda naye phela umqhele yabo. Usho ukuthi mina ngikaze ngifunde naye. Ya, ukwazi ufunde naye. Qambelana mama. Ugrade 1 wakwafunda naye? Cha. Yabona. Arwa wafunda naye. Cha. Ngathula. Awufuni uphinde uthinte futhi la? Hayi bo, bese mfethu hayi ngeke baba. Yo waze amkhumbula-ke owami. Eh mkhumbule, ngabe yena ungikhumbule la khona. Othi ngifonele, eyi. Ya, eyi yangena-ke ifoni, eyi. Unjani owami? Hayi nami ngiyaphila. Ukephi? Oh kini. Angisakwazi yazi. Hayi njengoba ngifonela nje uthi sengikhumbule mina. Wena ukhumbule nje kodwa. Hayi ngcono uma uthi ngikhumbule nawe. Ngikuphathele indaba ezimnandi. Kade sikhuluma lapha endlini yabo, ngikhuluma nabazali bathe kumele ngizokuhlawula lapho kini. So bengifuna nje ukuthi ubazise lapho kini ukuthi eh izoze ilokhu izimbuzi zokugeza umuzi yabo. Nenkomo yami izoza nayo. Angifuni ukuthi besheshe bazi yabo. Kuyona le nyanga le uthi date ke ke angakayazi kodwa. Yazi ubekutshela ukuthi nini. Ya befuna uswazi lokho nje. Hayibo, uma yogurt siyatrenda. Ha, ama-like awu-32. Ha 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 ha. Hayibo, uzothini lo? Hayi ngeke. Hayi uzethi uthi ngitshene. Wezethi, mina ngeke ngizwe ngawe. Ngeke ngizwe ngawe mina. Sigeze kawu-6. Sigeze kawu-6. Ngisho nawe awugezi kawu-6. Awugezi nje kawu-6. Awugezi nje wena kawu-6. Ngeke. Mina ngizogeza kanye mina. Ngizogeza kanye mina. Ngeke ngigeze mina kawu-6 mina. Ngiyanqaba ngeke ngigeze mina kawu-6. Ngeke ngigeze kawu-6 mina. Awu. Usodlala osethi nje la. Ya. Ya Nkanyezi. Hayi bo. Qhelo kanje manje. Hayi ngoba ngizenzisa mfana wami angizenzisi. Kanjani manje? Ngathi ngizole namhlanje amaphasi kaqaqaqa onke asengakumina. Angikhombisa iproof. Funa kukhombisa iproof. Yebo. Upside down. Hayi bo. Down upside. Wenzani? Uyabona nje ukuthi ngenzani. Ha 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 ha. Ngathi iqiniso lento yakho. Iqiniso. Ubungangikholwa. Yebo, mina bengakukholwa. Maye pho uyohlezi unje? Ngiyohlezi nginje ngeke Hayi ngisashiya. ngeke. Hayi hambisa lamaphawu ungenayo. Uyagula. Yazi ngicela ungiphe amaphawa ngoba ngiyakubona ngathi maningi. Yazini ngoba ngathi usuyahlanya. Sambe sambe. Ngipha amaphawa. Asambe. Namanga. Senginamaphawa. Kumele ngithole uZet abhale igama lakhe phansi ngolimi. Yabona uKanyezi uyangijwayela uKanyezi. Uyangijwayela akazi mina ophethe la mina lidela la. Angihloniphi lo bhala kumele ufundise isifundo lo bhala lo. Zet, Yini ufunani wena? leyo nkhonkotha angazi sha. Ufunani? Ufunani lana? Ngifuna uzubhala igama lakho la phansi ngolimi yezwa. Uyahlanya. Engiyezwe leyo nto mina yenze wena leyo nto leyo. Dansela wena mfana. Khotha la, khotha la. Khotha musukugoloza, khotha. Khotha. Musukugoloza, ngisekhotha la phansi wena. Wenzani masiphele? Ngifuna ukuthi ubhale igama lakho Wenzani la phansi masiphele? ngolimi. Wenzani masiphele? Hawu wena ubone ungenzani mina. Hawu. Wenzani masiphele? Ngiyaxolisa. Eh? Ah, yabo Wenzani ngasukuma la masiphele? uzobona. Wenzani? Wenzani masiphele? Ngasukuma la Ah. uzobona. Wenzani? Eh? Ngiyaxolisa. Wenzani? Ngiyaxolisa. Ah! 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 Abalimaza. Ah! Kahle. Ah! Buka la bona sukuma la uzobona wena. Mapho wami woza kumina. Khathele wena. Makhosi ngiyakucela, cela ungiphe amaphawa. Mshana uba ngisicefe ayibona ukuthi uba ngisicefe uba ngisicefe mshana. Ngicela mfethu ngiyakucela. Ngumfethu mina, ngumfethu mina. Okay. Uzuyihlo mina. Funa ibizwe umakhosi. Ya ngumakhosi kuwena. Okay, makhosi cela ungiphe amaphawa. Uzogcina usunginyanyisa. Yazini ngoba sekuthiwa ngaqhamuka umuntu omdala awuhambe la awuhambe mshana. Uzobuka kusasa usunawo amaphawa yazi. Nginesicelo futhi ngicela ukuthi ngenze ngibe nginyamalale. Nginyamalale. Uyahlupha wena fana. Ngiyabonga makhosi. Makhosi, Ndoda, sengivela sho mfana cabanga. ubani lo fana? Uzethi cabanga. Sathi Yeah. Awona fana ungangihlanyisi, wena fana ungangihlanyisi, wena fana. Yalawa maphawa lawa ayothi ungathathe kuzathi. Wathatha kuzethi? Wathathe kuzathi lawa maphawa wena fana. Uyakhula yena ekhanda. Hawe. Fana lo, fana lo. Hawu. Oh, yazini athi ngiphuthume kuyena uzethi. Ngiyaxolisa, yaxolisa. Bafa, Yamqhele. ngabe iqiniso lento engiyizwile. Yona yiphi? Bafa khona umuntu alwe naye namhlanje. Ya ukhona. Umfana bafa. Eh. Masiphele. Masiphela. Eh. Bafa ngenza iphutha bafa cela ungixolele. Wenzeni? Lefana ngimnika amaphawa ezulu bafa. Wonke umuntu uzoba namaphawa manje ngala. Bese nginika abathathu bafa. Ngiyathemba ukuthi ugcinile ngabo labo bantu. Ngicinile bafa cela ungixolele. Ngoba ngiqhubeka ngizophuca amaphawa wonke la ngibaphuce nabo. Ngiyaxolisa bafa. Awuhambe la. Sale bafa. Zethi, Yini ufunani masiphele? ngizoxolisa la. Uzoxolisa ngimngane wakho nje mina sizwana. Yebo, yebo, ngiyezwa. Uzoxolisa. Yebo. Xolisela ini? Uthi kushayile. Uthi ngishayile. Buwahlosile ni wena ungishaya vele. Bengihlosile. Ubuhlosile. Yebo. Ungahambe nawe la. Hawu, wangixosha kuhlunga nje. Kodwa engifuna uyibuzayo nami la Yini leyo? ukuthi indaba ungishayile oba phela mina ngithola amaphawu ungashayeki. Ungishaye kanjani? Ngithe hamba la sizwana. Ngihambe kanjani wangiphendulile? Ngithe hamba. Hayi okay, ayikho inkinga. Uphendula ngelinye ilanga. Yebo.